welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Hi guys, wayilamula ke usisika Thobile ke izolo nizokhumbula ukuthi kuma highlight bakade baveze ukuthi ke usisika Thobile uconfirmile wathi uThobile unayo ingane. So they edited that part ethi but yashona so that we can be more interested ekutheni sibuke ukuze sibone ukuthi kahlehle kwenzakalani ukuthando nesithembu. So yesterday usisika Thobile ke uSamke had a meeting with uMseleku bekhuluma ngale ndaba kaThobile ke noMseleke esho ukuthi ke uThobile uyinjini yefamily uma ngabe uThobile ethinta ayizukwenzeka laba abanye amakhosikazi nawo kuzoba njalo. So yona part engayi understand ke guys because they said wathi uMseleku akazoya emzini yabo bonke, you know, but why laba abanye engeze emzini kaThobile. So sisi wakhe was just asking him ukuthi ke why were you doing that, athi ke uThobile akafani namanye amakhosikazi shapo ke but ke what we're more interested in guys ukuthi ke explain usisika Thobile ukuthi maye uThobile unayo ingane iphi. So guys she mentioned ke ukuthi ke uThobile unayo ingane yashona, it not like akathola abantwana and futhi wake waba ke miscarriage ingane yakhe yashona ke ese 5 months pregnant, you know. So athi ke uyabaza uMseleke ubhlungu ke abadlula kuwona njengefamily ngesikhathi ke uThobile ke elahlekelwa ingane. Kusho ukuthi nje chances ukuthi angaba nengane guys awekho vele, angenza kona lokho okunye okwenziwayo, the other options enziwa ke abantu. But ke on the other side guys baMseleke revealed ukuthi ke isizathu esenza ukuthi uThobile angatholi abantwana ukuthi kunomuntu wakufela athathe igift kwifamily yakaKhumalo wathi leyo gift le uyinika uThobile. So uThobile ke kufanele ngabe ke nje umelaphi, she's a healer. So uThobile kusho wayibalekela ke leyo gift ke so baMseleke ubelieve ukuthi into enza ukuthi ke abantwana baThobile balahleke ukuthi wayibalekela igift. Kusho ukuthi izingane kaThobile zidliwa yiyo le ndawo yale gift le ekufanele uThobile ke ayithathe. baMseleke niyamazi guys ukuthi ke when it comes to into zama gift ne healing kanjani njani uyayithanda lezo zinto lezo. Kusizini edlule nje wakwafaka ompumelelo nolwandle ngamakhanda esho ukuthi omunye uyalapha omunye wenzani, asazi ukuthi kwaphelelaphi lokho noma it just for my viewers, we don't know. But ke guys he revealed ukuthi ke uThobile une gift ke ayibalekela eyenza ukuthi izinto zakhe ke zihambe kanje. But we are hoping ukuthi ke umshado wabo uzoba right, uzolungiseka, bazoba right ekugcineni ukuthi nje hey hayi uThobile kusho ukuthi kufanele egcine emukele ngempela ke uMakhwela njengoba ke baMseleke ke esho ukuthi ke lapha ke eMzombe umuzi ufile ngoba ke akekho umuntu okhona, kufuneka uMakhwela azogada ke umuzi. Bambize ngoBob the Builder ke we don't know. So yeah guys abantu bambongile kakhulu ke usisika Thobile ukuthi ke azoclarify that because ngesikhathi umacele ikhuluma le ndaba kwaba sengazi ukuthi ke ingane ikhona somewhere noma ifihliwe noma wadayisa ngayo noma like it was just like methi nje uThobile sahlangana ekhulelwe yeah just isitoro saThobile guys si somehow because kuyavela ukuthi wafika uMseleke ingane weshaya isigubhu kaMseleke kuphinde futhi kuvela uThobile babehlangana ekhulelwe, uThobile unengane yashona engasiyeka Musa, like kuningi but at least ke ba clarifyile ukuthi kahlehle kwenzekalani. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.